Umdlali wasemuva weKaizer Chiefs uThabo Moloisane uzwakalisa imizwa yakhe ngokushintshela kwakhe kulezi zinkundla seSoweto ngemuva kokushiya iStellenbosch FC. Lolu hambo luyisigaba esibaluleke kakhulu empilweni yalomdlali owake wadlala esikoleni sentsha seMamelodi Sundowns ozakhele igama elikhulu ngesikhathi edlala ngempumelelo eWestern Cape. Ngaphambi kokuba athathe isinqumo sokujoyina amakhosi, uMoloisane ube yinsika enkulu empumelelweni eStellenbosch. Usize kakhulu iStellies ukuba siqophe umlando, sinqoba indebe yaso yokuqala kuleli zwe ngo-2024 lapho sithatha iCarling Knockout Cup sihlula iTS Galaxy ngama-penalty kwamanqamu. Nangaphezu kwalokho ube negalelo elikhulu ekuholeni leli qembu lifika kuwandulelo wamanqamu weCAF Confederations Cup eminyakeni emibili edlule lapho bekhishwa khona iSimba SC. Ukudlulela kwakhe kuKaizer Chiefs akubanga lula njengoba izingxoxo nentshisekelo mayelana nalolu hambo bezilokhu ziqhubeka iminyaka emithathu. Lapho ummeli wakhe emtshela ukuthi isivumelwano sesiphothiliwe, uMoloisane wazizwa emangele kanti futhi unethemba elikhulu nentokozo kuyena. Ukufunwa yiqembu elikhulu njengeChiefs kufakazela ukuthi ubedlala kahle futhi uzinikele kakhulu enkundleni. Ukujoyina amakhosi kuyinto emqoka kakhulu kuMoloisane ebuyisela umlando wakhe emuva. Unomlando ojulile naleli qembu laseNaturena lapha afunda khona izinto eziningi eseyingane futhi esiza umphathi wempahla wangaleso sikhathi. Umsebenzi wakhe wokuqala kuleli qembu eseyingane kwakukuqoqa amathikithi omdlalo, kodwa namuhla ubuyela kuleli qembu akhule elisekela njengomdlali okhokhelwayo onomsebenzi wokumela labo balandeli enkundleni. uMoloisane uyaqonda ukuthi ukudlalela iqembu elikhulu kunawo wonke eNingizimu Afrika kuza nomthwalo omkhulu wokugcina amazinga ephezulu nomlando omuhle waleli qembu.